bazalwane. Egameni lenkosi uJesu. Ngithi ekseni sila ekhaya kwaMngomezulu. Siyabonga ukwamukelwa mama uMngomezulu nomndeni wonke okhona la ekhaya. Baningi sabalindele bazalwane kodwa ngiyabona ngathi izitulo seyiphelile. Sisalinde abaningi abasezayo, khona nabanye abasendleleni abaqhamuka eGoli. Sithe siphuma edolobheni siza ngapha bathi base-Standerton. Bazosifika-ke kodwa siqhubeke. Ngeke sibalinde nangeculo, sobalinda ngendaba yethu sifanele siyixoxe namhlanje. Ake nithi nonke bazalwane. Haleluya. Indoda yecamera kufanele ivule amehlo. Haleluya. Amen. Thula la endlini. Thula la endlini. Hayi madoda nazi izitulo ngapha. Nazi sinye sivuleka lapha ya. Sinye sivuleka lapha ya. Amen. Haleluya. Yabona sisekufanele abavangeli bame ngemumo impela. Indlu igcwele iyaphuphuma. Insizwa yami lena ngazi noma uyakwazi ukusebenza noma ayikwazi. Manager, hello, manager, hello, Mananjalo, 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 Hallelujah. Hallelujah. Insizwa ifika. Amen. Sanibingelele egameni lika Jesu. Nifike kahle kuhlatshile. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Siyambingelela uanti lapha ya. Umzamo la ekhaya. Amen. Lehlobo zonke zala ekhaya. Omakhelwane lapha enhlakomuzi. Siyababingelela. Amen. Hallelujah. Bazalwane ayikhulumeki le ndaba engizoyikhuluma. Wamnyama nje lapha ya. Kwenze njani? Hallelujah. Amen. Sixoxeni bazalwane, singivele singene kule ndaba. Asivele singene kule ndaba siyixoxe. Indaba emnandi bazalwane. La eNewcastle ayikakafiki. Bani sokwayizwa indaba kaJesu la eNewcastle? Apha msana nasengangayizwa indaba kaJesu. Awu bangaka abantu abangayazi indaba kaJesu? Nasema radio nje. Ngakuyini? Awu. Abathi nje hey sizoqala nje ukuzwa indaba kaJesu azange siyizwe. Yazi nibahleke nina nithi niqala nje. Bathi laba abantu abanjalo abaqala nje. Abangayazi. Abanganalutho nje. Abangazuthintitha lutho. Ongazi kumakhulu yabethi ayi kushake lokho asikwazi. Nithi nina niyayiqala nje. Yabona ngizokhuluma indaba emnandi ke kini ngoba niyayiqala nje.
nawe insizwa yami uhamba nabo uyayiqala uke wayizwa kancane hayi uthi yabo futhi yabona uthatha lokho uthatha ushukela kancane uthi ukhuza uyizwe nje kancane hayi vula inhliziyo yakho emvuleni inhliziyo nje khona leli culo lalikhona uthi vula inhliziyo elakuphi nje lokholo yebo umvumele inkosi uyivumele inkosi yenze njani ubani ungaqalele lo culo lelo ngona ziphi hayi sebesizwe imuli amen vula inhliziyo wayizwa lo ngoma eniqaleke haleluya Vola inhliziyo usuku libala vola inhliziyo kukhona ngokothayo wena vulele angene vula inhliziyo kukhona ngokothayo wena vula inhliziyo usuku libala vula inhliziyo kukhona ngokothayo wena vulele angene vula inhliziyo kukhona ngokothayo wena vula inhliziyo usuku libala vula inhliziyo kukhona ngokothayo wena vulele angene ukholwayo Akesibuyele kuverse 1 khona sizozwa kahle ukuthi uma uJesu ekhuluma kanje ithini le verse 1 Uthe uJesu ephuma ethempelini emuka kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Lalela kuthiwa eseyimuka ngithi niyazi kwaIsrael bazalwane ukuthi kwakunethempeli elanoMphongolo wesivumelwano
lo mphongolo wesivumelwano umthetho kaMose wonke wawuhlala khona. Yes. So ke uma ephuma ethempelini uJesu usondela abafundi bakhe bayambuza bathi wasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. okay njengamanje bamtshengisa izakhiwo zethempeli bathi Jesu uyayibona ukuthi lezi zakhiwo zethempeli ukuthi lakhiwa kanjani leli thempeli leli uJesu yalibuka useyaxoxa kuJesu uthi verse 2 waphendula wathi kubo anikuboni konke lokhu na ngiqinisile ngithi kini akuyukushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayukudilizelwa phansi. uthi uJesu anikuboni konke lokhu na ngabe yini la ayibatshengisa yona uthi niyabona konke lokhu akukho nokodwa okuyosala kumile kuyodilizwa konke yezo zalwana okay 3 verse 3 esahlezi entabeni yeminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini. babuza abafundi bathi okay siyezwa ukuthi konke lokhu kuyodilika uthi ke sitshele ukuthi kuyokuba nini lokhu sitshele ukuthi kuyokuba nini lokhu okay Amen. uJesu ke uyena ophethe indaba uzobanikeza kahle ukuthi kuzokwenzeka nini lokho okay sitshele ukuthi kuyokuba nini lokho yini le abathi abantu sitshele ukuthi iyokuba nini kuyokwenzeka nini lokho yini le into abayibuzayo ukuthi kuyoba nini yilokhu ukuthi okulapha kuverse 2 ukuthi kuyokwenzeka nini ukuthi lesakhiwo esingaka uthi wena akukho nje eliyosala lihleli phezu kweliyintshe kodilika konke lokhu so umbuzo olandelayo kuyoba nini yes bathi sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na. 2 umbuzo wesibili awusitshele nesibonakaliso ngoba isicacise abantu abaningi babadukisa kanjani